Cyril Xaba usijwayela amasemba, usijwayela nje ingquza. Cyril Xaba, meya yeTheku, usijwayela igolo, usijwayela umtsintsila, uyasinyela kahle kahle. Wena Cyril Xaba usijwayela inhlunu, kumele ukwazi lokho. Uyabo? Bese kuba ileli phoyisa lamasemba leli kuthiwa liyi-spokesperson lapha eKZN. Nisijwayela amasemba nina. Nisijwayela nje indaba yomsunu. Inina laba enisifaka ienga more ukuthi mhla ka-30 Juni sishise lezi nsha lezi. Le enga sifakwa yinina. Niclaim ukuthi nina senenze wonke lo msebenzi lo ngo2 hours kuphela. Na verify abantu abawu300. Umsebenzi obenkubele unithathe unyaka wonke nina niclaim ukuthi niwenzile in 2 hours. Nansi i-time frame, i-type of documentation ngapha kwa left ne duration, isikhathi okumele leo verification yalawo ma documentation, isikhathi ebekumele isithathe nasi kwa right. Uyabo? Awuthi ngiwenzele nje isibonelo. Kuthiwa lapha kulento enibuka la kuthiwa document verification times for foreigners in South Africa, estimated processes times by document and permit types 2026. Kwase kuyabalwa ama types of documents. Nawaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ama types of documents ama foreigners kulelizwe lase South Africa ngo-2026. Now ama time frames, estimated processing times. Nakya nina niclaim ukuthi yonke lento niyenze in 2 hours. Into ethatha unyaka wonke. Nisijwayela amasemba nina. Nisijwayela umsunu. Yonke lento le evela la, yonke lento ethikwe ngo-red, unumber 1, unumber 2, unumber 3, unumber 4. Nina niclaim ukuthi yonke lento nikwazile ukuyenza esikhathini esingango-2 hours kubantu abawu300. Musana ukusijwayela amasemba Cyril Xaba. Musanda ukusijwayela amasemba mfowethu. Cyril Xaba, yekani ukusijwayela amasemba. Uyabo? Ayikho lento enisitshela yona. Amasemba lento enisitshela yona. Uyabo? Udoti lento enisitshela yona. Guys, did you know ukuthi lo msunu oyilento oyiminister kwa Home Affairs, did you know ukuthi wase Zimbabwe? Lo mlungu lo bathi ubani lo mlungu lo igama lakhe? The Minister of Home Affairs, the Zimbabwean guy, is not a South African. Yina enhle vele esilindele kule Home Affairs yase South Africa ephethwe yiZimbabwe. Is a Zimbabwean guy. Home Affairs Minister yase South Africa is a Zimbabwean guy. Lo mfana ekuthiwa ubani lo mfana lo? Nangu mbukeni. Yeah, proof yokuthi is not a South African. Nansi proof. Proof yokuthi is a Zimbabwean. Nansi proof. Uyabo? Cyril Xaba ke vele isigebengu esidala. Cyril Xaba uyena lo ehlangene noMagugu Simelane abaxoshisa uJacinta lapha kuyiPower FM. uJacinta lo weMarsh and Marsh wayekade umsakazi kuyiPower FM waxoshiswa uNomagugu Simelane ehlangene no Cyril Xaba. uNomagugu Simelane wayekade chairperson kweze agriculture eKZN.
portfolio committee yakwa agriculture wayekade ewu chairperson uNomagugu Simelane ngesikhathi exoshisa uJacinta lapha kwi Power FM. uMEC kwakuyilenja le eyimeya namhlanje lekhuluma amanga uCyril Xaba wayekade ewu-MEC wakwa agriculture. uNomagugu Simelane wayekade ewu-chairperson we-portfolio committee. uNomagugu Simelane ngaleso sikhathi ewu-chairperson kwakufuneke aholde uMEC okuCyril Xaba accountable kwa agriculture. Wabona ukuthi kubi kushubile wavele wabribe lo Nomagugu Simelane. uNomagugu Simelane wa-aligna inkampani yakhe ebizwa ngekwazi Gugu. Inkampani kaNomagugu Simelane ebizwa ngekwazi Gugu kwaba yiyona edla indodla zemali yakwa agriculture through uMEC uCyril Xaba lo siqambela amanga namhlanje othi yena usekwazile ukuverifya abantu abawu-300 in 2 hours. Umsebenzi obekumele umthathe unyaka wonke ewenza kubantu abawu-300 uthi yena usewenze wawuqeda wabaverifya waprove ukuthi hayi bonke baligali la eSouth Africa amasimba lezinja lezi. Nawo ama-drugs atholakala lapha ePinetown eDurban ePinetown. Nawo ama-drugs. Umsunu wephoyisa wenza istatement kwabezindaba uthi hayi akutholakalanga ama-drugs ePinetown. Nawo ama-drugs iwunga inqwaba yamaphilisi etholakale lapha emabuilding ePinetown. Lezinja lezi zihlangene ngathi ingakho kubalekile umhla ka-30 June. Ingakho kubalekile umhla ka-30 June. Uyabo? Yini ongayikhuluma nezigebengu? Nabu ubufakazi buka imeya yeTheku uCyril Xaba behlangene noMagugu Simelane beyizigebengu baxoshisa uJacinta lapha bemxoshela ukuthini bemxoshela ukuthi uqale iMarch and March uyileader yeMarch and March bamxosha lapha bamxoshisa kwiVuma FM. Namhlanje uJacinta namanje bayamlandela babhizi baqamba amanga bathi bona akho umuntu okumele avinjwe ukuthi ahlale lapha eKZN ngoba bonke abantu abama foreigners baligali laphana sebebachekile abantu abawu-300 babachekile in less than 2 hours. Saze sanyeleke eSouth Africa. Azasijwayela ngaba ama-politician webantu. Ngizoliphenya ibheshu. Kunengosi engiyiqalayo yokuphenya ibheshu. Hayi kunengosi engiyiqalayo ngane zakwethu. Isihloko sayo sithi siphenya ibheshu. Sizoliphenya ibheshu. Nali ibheshu siyaliphenya manje lalo muntu oyimeya ekuthiwa uCyril Xaba benoNomagugu Simelane ngenkampani ebizwa ngekwazi Gugu. Siyaliphenya ibheshu manje. Ulokhuze uminister wakwa Home Affairs siyaliphenya ibheshu is a Zimbabwean guy, is not a South African, is a white man from Zimbabwe. The Minister of Home Affairs in South Africa is a white man from Zimbabwe. He was born in Harare in Zimbabwe. Siyaliphenya ibheshu manje. Akudlalwa manje niyasangana nina ngeke sizwe ngani. Siyaliphenya ibheshu. Siyaliphenya ibheshu manje. Yeah, siyaliphenya manje ibheshu. Nawo ama-proof ukuthi lo msebenzi bekumele uthathe isikhathi esingakanani and yini ebekumele yenzeke uma kuthiwa kuyaverifywa. Imapha ama-document abelindelekile ukuthi avezwe ukuthi ama-foreigners awaphethe ngoba awafani ala eSouth Africa ngeyindlela eyingafani. Amanye mhlawumbe ama-refugees, amanye ayizinto ezihlukahlukene bekumele i-foreigner ne-foreigner kuvela ukuthi lona mangaka abephethe amaphepha mhlawumbe ama-refugees, mangaka aphethe ama-permit mhlawumbe okusebenza.
bekumele kuhlukane kuvele ukuthi esewonke ama-foreigners a-check-iwe aphethe maphi amaphepha azokwenzana eSouth Africa mangakanani ngokuhlukahlukana kwawo. Leyo nto beyothatha isikhathi not less than 9 months. Ningasijwayeli kabi nina, alinge nisijwayele kabi. Ningathi man undermine ongizwe emchunu bese nicabanga ukuthi sonke sifana nongizwe emchunu. Sihlakaniphe kabi thina. Soliphenye ibheshu nina ama-corruption enzu sowadalula manje ngoba kudala sinibuka sithule. So hey, I'm worried, I'm shocked. So this means government was South Africa uCyril Ramaphosa buku uhappy ngayo yonke lento because he has said anything uthule nje uhambe emazweni uyako Botswana uyako USA uhamba amazwe kumnandi. Now sibona umeya waseThekwini lo Max aveza ungaboni ngasonye naye ngendlela enze ngayo njengoba ke kuthe aba bokufika kuthiwa phayana eThekwini mabahambe baye kwa Home Affairs to baba verify ukuthi balapha elizweni lethu ngokusemthethweni na ngaba banazo na impepha amanqincwadi. Kwafumaniseka into ke bathi bona ne-feedback ababuye nayo uyi-1 kuphela umuntu othe wafumanyiswa ukuthi akekho semthethweni. Hayibo, how come guys? Because it was only few hours. So I agree ukuthi uMax ebeka ngalendlela beka and kumnandi ukuthi uMax uveze ubufakazi na ufakazi ukuthi estimated ithatha isikhathi esingakanani ukuverify. Kusho ukuthi ke lento bekusuppose bithatha unyaka. So this means ba happy bona abasemagonyeni ba happy ngayo yonke le because ba contributor izinto. Then ngizomchuna mabeveza izinto ngo Julius Malema babafake ezicourt babavulela amacala ukuthi ke bangcolisa amagama babo because wonke umuntu ophaya phezulu engam-affectiyo lento ikwanguye ophinde simbone eyibona njengento erongo lento abantu ukuthi mabaxoxe kweli lalapha eSouth Africa because bathi xenophobic. Akukho xenophobic, abantu bayasimosha apha. Abantu bathengisa ama-drugs, abantu bashushumbisa odade bethu benza i-human trafficking, abantu bayaba kuthiwa amaSomalia, abantu bathubelezisa izibhamu ezingekho semthethweni apha eSouth Africa. Ilizwe lethu lawuphathwa ngabantu bangabasithule esikhamiseni and isithule. KZN guys, big up. Eastern Cape Bizana sinibonile, Gauteng niza kudibanisa no KZN because okwangabo abantu bebesibabona besenza izinto ezibukwayo. Sikezeva ke kuthiwa eCape Town nge-23 which means tomorrow ikhona umshukumo ozokwenzeka sasa ama-Cape Town ahleli nje esalela ngasemva asazi.